ngabe ngaba isangoma nje ngaba nempawu zobungoma kodwa ngivelange ngabhula kodwa kwadinga ngiqale ngisubmit Yebo. lelitshe amandla ayekulo ngangalijikijeli ngangithi mangibasikaza ngapha bawe bekuswa amandla kulelitshe ngithi mangibasikaza ngapha bawe bathi vu phansi ngiseyingane ngimncane ngila ko 5 years sisesendaweni ngachaza eqaleni siqala ukufika lana lengazalwa khona leni emabedlana lapho ngabona khona ingane yayindiza kodwa umzimba wakhiwe ngomoya usuku lokusindiswa sosondela kunesikhathi esasindiswa ngaso Nkosi yezulu sosikhathi soba sivuke manje usungayifaka Thomas izandla emanxebeni ngoba kuphela sokuthathiwe yonke izithombe zonke zokuhlushwa kwami izithombe zonke zokubulawa kwami sezikubaba. Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Sibingelele umoya ongcwele, sibonge nje ipresence yakhe, sibonge ubukhona bakhe nokusizwa nguye kukhona konke. Eqinisweni nje nguyena osisizayo siza even nalomsebenzi esiwenzayo kule channel. Kube kwakungesuye cha ngabe impela yikho. Ngiyangithanda ukuthi ngiyomrecognize ngazo zonke lezo lawo ma reasons lawo ukuthi nje kube kwakungesuye nganginezifiso mina zami engangifuna ukwenza izinto zami engangingazi ukuthi kanti lezi ezami lezi uzukubhubha nje ngangicabanga ukuthi izinhle so mongcweleni yakwazi ukusidirector so nje asimbingeleleni ngiphinde ngibingelela abangcwele kuyizindawo zonke nje la kufinyelela khona le message. Siyabonga lokho nibuya nibukela, sayibonga support, sayibonga ngokunya subscribe na like na comment kahle kakhulu. My channel partners yo siyabonga, inkosi nigcine nabo bonke nje abasupportayo ngendlela eziningi ezahlukene nangemikhuleko bazalwane siyabonga futhi nangayo ngabonga ngibongile but nje kukho konke sayibonga inkosi sithi nje uJesu Kristu inkosi. Namhlanje Jesus Lord ngisesenabo bakhona abafundisi la phambi kwami, ukhona umpostoli uNgubane, ukhona nomongameli uDlamini. Ngempela futhi ngizwile ukuthi umongameli akusiyi nickname noma idlaliso nje. Yebo, so siyabonga bekhona phakathi kwethu, asiphinde sibabingelele, sibonge nje. Yebo, nisuka kude, yazi ngiyakuhlonipha lokho mina. Nisuka kude kakhulu nadela ngempela imizi nashiya iKZN neza nazongena kwenye province yaseGauteng. Bengingazela ngokuzodlala nje. Jesus Lord. There is a serious reason ukuthi umuntu angakhipha imali yokugibela, ngabe nivele nayithengela isinkwa netiye nahlala phansi nakhohlwa, kodwa nathi cha sagibela nje. Kubalulekile lokho esikuyela lapha ya. Ngiyakurespecta lokho nobukhona bini, asinibingelele. Amen. Yebo. Jesus Lord. Mhlawumbe siphinde siqale kuwena mongameli.
uDlamini. Amen. Yebo. Sibonge kumphathi wethu ubaba Shabangu. Yebo. Siyabonga kakhulu ukuthi ephinde futhi esenze njalo so lokho sagcina naloko kudlule bangcwele sesiphinde futhi sabuya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyambonga ngokumphathisa izinto ezinkulu kangaka ukuthi nathi samukeleke endaweni yaseGoli nokube sazi abazalwane ube sazi ubani eGoli sibaze through ubaba Shabangu ukuthi evula izandla ngokukhuluma nobaba ngicabanga ukuthi nje nobaba akachazanga into ezinkulu ubaba Shabangu akafunanga indaba yemanga ukuthi ubabele kwechaza lokuthi ubani yena mhlambe noma wegiant noma weyini kodwa nje baxoxa nje kafushane kodwa sabona ubaba Shabangu ubaba uthobeke ngalolu hlobo sabona esamukela noma singamukela kwezinye izindawo kodwa siyabonga ukuthi usivulela izandla nakube namhlanje uyasibona hayi ukuthi ngoba mhlambe kuthiwa siyinkinga noma sama giant noma siyini lezi zinto abayibiza ngayo abanye abazalwane kodwa nje sabantwana bakaNkuluNkulu ukuthi lapho khona sibizwa khona noma lapho khona sifisa ukuya khona sike sicele uNkulunkulu akusiwa amandla ethu nokuqonda kodwa nje kuumusa kaNkulunkulu ukuthi nangalosuku nangalomzuzu siphinde futhi sizobonana. Siyabonga kakhulu nje ukwamukela ngalolu hlobo, siyabingelela abalaleli nababukeli emagumbeni amane omhlaba kuzo zonke indawo endaweni zobuhlungu ezibhedlela emajele nabagulayo nje emakhaya abafisayo ukuthi balulame kodwa nje sithi abalizwe izwi elizokhulunywa namhlanje abantwana bakaNkulunkulu baqhubeke balalele bazosizakala nje kakhulu. Siyabonga kakhulu ukuthi sithole leli thuba igama ngusiphelele isibongo waDlamini. Ngiyabonga kakhulu bangcwele. Amen. Siyabonga kakhulu. Yebo. Siyambonga ophilayo egameni lenkosi uKristu Jesu. Amen. Ngiyaphinda ngiyabingelela lo bingelelayo ubaba ungubane nje umntwana kaNkuluNkulu osindisiwe. Amen. Egameni lenkosi uKristu Jesu. Ngibingelela abalaleli bonke endaweni zonke nababukeli bonke endaweni zonke bonke abangcwele la kufuneka khona isiteshi seKwatatho Media. Amen. Ngiyababingelela egameni lenkosi uKristu Jesu. Amen. Ngibingelela kakhulu nomphathi wami ngapho ubaba Shabangu egameni lenkosi uKristu Jesu. Amen. Okwaba kuhle Nkosi ukuthi naye amlalele uNkulunkulu. Siyabonga. Ezelithizo lenkosi ningamcima umoya engcwele. Amen. Okwathi uNkulunkulu embula kuye ukuthi avule leli thuba lalesi siteshi somsebenzi. Leli thuba lale pulpit. Igama lengizothi ke mina baba Shabangu wavula ipulpit. Kunjalo. Ipulpit lana. Amen. Yenkosi ethu uKristu Jesu. Ngakho ke siyambonga kakhulu ophilayo ngawe uNkulunkulu ukuthi umlalele. Ingakho namhlanje silana waphinda athi wasimukela. Siyabonga nokuphinda futhi sithole lethuba siphinde sibuye kulesi siteshi esibizwa ngokuthi iKwatatho Media. Sibuye siphinde futhi sibuye namhlanje sesikhona phambi kwenu baba bononke bangcwele endani zonke lapho nikhona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kwelihle igama lenkosi uKristu ngokuyithoba ubaba ungubane nje umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Amen. Ngohla njalo ke mina ngumntwana kaNkulunkulu ngoba mina kukho engakwenza kusiza umuntu alikho nezwi mina engakwazi ukulikhuluma umuntu akwazi ukulisiza njalo umuntu akwazi ukulizwa lemsize kodwa uKristu Jesu kuphela elakhe izwi linamandla elehlaba lehlwanze nje ithambo nomkanja lahlule lezi zinto zenhliziyo elibukhali kunezinkemba zonke eyisinganhlangothi zombili. Ngakho siyabonga kakhulu nje inkosi enibusise lana ikhona endaweni zonke egameni lenkosi uKristu Jesu. Amen. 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 Siyabonga kakhulu nisenikhona Apostle Ungubane nawe Mongameli Dlamini siyabonga. Angisamoshi isikhathi nje futhi. Amen. Nendaba lapha enishile last week nayishiya imnandi kabi. Amen. Sengifuna vele siqhubeke lapho nje sephambili. Yebo. Yebo. Siyambonga ophilayo. Egameni lenkosi uKristu Jesu. Amen. Mesasho ubaba Shabangu umgcojwa kaNkuluNkulu. Ngiyakhumbula nami sagcina lana
uNkulunkulu ngokwambula kwakhe ngokuyithoba okwathi masembule isambulo sokuthi uKristu Jesu ngempela useyabuya lapho bakhumbula abalale nababukeli bonke abangcwele endaweni zonke lapho ngichathi uNkulunkulu kwathi sizoza lana ngegeme edlule wambula isambulo lapho ngabona khona ibhano ngathi ligijima livela phezulu ezulwini lehle zemhlabeni kodwa mina ngigijima laphansi ukulungisa ibandla kumenyezwa ukuthi akudingi leli bhano malifika kulo nalowo limfice engekho ready okwanele kokwathi ke maqhubeka sisixoxa ngaleyo ndima kwaze kwafika khona lapho ukuthi yakhona nokuthi phela yiqiniso phela uKristu Jesu uzolanda ibandla lakhe elisindisiwe ngoba yena uKristu Jesu uqobo uyinsindiso ingakho masikhuluma ngoKristu Jesu kusukela esazozalwa mawufunda kuMateyu kusahluko 1 uverse 21 malikhuluma kuma wakhe uMaria lethi uzozala indodana uyiqambe igama ukuthi uJesu ngoba uyena oyosindisa abantu bakhe ezoneni zakhe ezoneni zabo ngakho igama elithi Jesu lisho ukuthi umsindisi igama lika Jesu igama ngenqakekeke kokunike kungithuse uma abanikeza umuntu ethi thina siyakhonza kodwa sibona laba abasindisiwe kusho ngathi usho njalo kusobathi ungumphiko uKristu uphika uJesu phela ngoba uJesu igama lakhe qobo noma uguqa uthandaza ulibiza uthi Jesu uthi uguqa ukhuleka kuJesu ukhuleka kwensindiso uma ke wena uthi mina ngibona laba abasindisiwe thina asindisiwe kwelakethi ibandla namhlanje kufuneka wazi ukuthi usukuzisho ukuthi wena ungumphiko uKristu ngakho uJesu ke mhla elanda abakhe abawuyena abasindiswe njengaye abasindisiwe kusho ukuthi wena uzosala ngoba wena umphikile uJesu ngoba uJesu uze washo wathi ongivuma phambi kwabantu nami ngiyomvuma phambi kaBaba naphambi kwezingelosi zakhe ngakho wena mothi wena umzalwane kodwa awusindisiwe usebandleni elingasindisiwe ungumphiko uKristu uyamphika uJesu usumphike wazwaphinda umphika nala ukhona ekhaya uyazithi awusindisiwe noma uhamba endlini uyazizwa ukuthi awusindisiwe noma uphethe iBhayibheli ngesonto uye endlini okukhonza uyasho ukuthi wena awusindisiwe noma senkonzweni niyasho ukuthi nina anisindisiwe ngakho ngithanda ukuthi wazi ukuthi ungumphiko uKristu ngoba leli gama nje lika Jesu yebo lethi uzozala umntwana omqambe igama uJesu awulifunde emongameli Nkosi Yesu Mateyu 1 uverse 21 mangikhumbula kahle ukuze bangagcini abalali bethi sikuthatha phi lokho kodwa ngoba manje na kuyavuma manje kuyagcizelela ukuthi mawuphika nje uthi wena awusindisiwe kusho ukuthi wena ungumphiko uKristu egameni likaKristu Jesu akusho baba ungubane kodwa kusho izwi kusho iBhayibheli leli esiliphethe sonke elingaphethe baba ungubane kuphela kodwa leli esiliphethe sonke awufunda uverse 21 uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba nguye uyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo uzozala Maria indodana bese uyiqambe igama lokuthi uJesu ngoba uye uJesu leli gama linesizathu ukuthi njobe bizothi uJesu ingoba uzosindisa abantu ezonweni zabo ngoba izona ezabantu akuzona ezikaJesu uzohlukanisa umuntu nesono Nkosi Yesu ukuthi isono sisuke kumuntu umuntu kuzaphile engcwele esindisiwe egameni manje nansi indaba ukuthi insindiso besifika kanjani ke kumuntu awungifundele kwabaseRoma kusahluko 10 ukuze sithole ukuthi lensindiso ke uzozalwa ke uJesu Maria bese umqambe igama lokuthi uJesu ngoba uyena ozosindisa abantu bakhe ezonweni zabo ngoba izono ezabantu yebo Nkosi Yesu amen siyakhumbula even lapha encwadini
kaJohn oqala kusahluko 3 Amen. uverse 8 iveza ukuthi inhloso kuza kaJesu emhlabeni wezochitha imisebenzi kaSathane. Amen. Kodwa ngicela ukufundelana mongameli kuRoma 10 from verse 8. Kepha kuthini Nkosi na Yesu, siyabonga. izwi liseduze nawe emlonyeni wakho nasenhliziyweni yakho okungukuthi izwi lokukholwa esilishumayelayo Oqala kuqale kufike kumuntu izwi lokukholwa eshumayezwa. kunjalo. Yep. Nkosi yezulu. Amen. Ingakho ngeke ngithi mina ngasho nankathi ngiqala ukufika lana uNkulunkulu ngithula ufakazi ukuthi kwaba kuhle ukuthi ngize ngizalwe nasemndenini ongakholwa ukuze ukuthi mase ngihlangana nevangeli bese ngiyashumayezwa kuqala ukuze ngingagcine ngirobheka sengisasethi ivangeli nganincelebeleni kanti kaJesu ivangeli anincelebeleni kodwa umuntu uyashumayezwa ayimukelele ivangeli angadini ethi mina ngangihamba nomama Hey, kukhona abantu abaningi kunamhlanje abambe emasontweni athi hayi ibandla lasekhaya leli hey. ngangihamba nabazali bami ngazalo la khona ngakhulela khona noma athwala lingasindisiwe kodwa ngeke asaxebuka ubambe lethi impela uzafele khona esihogweni Kunjalo. Yo. Nkosi yezulu Amen. ngoba inkinga wazalwana no omunye kwangayena shuma wakhe wehamba nokhulu wakhe nabantu sabambelele Eish. yena akaze aphenduke akaze asindiswe Yebo. akaze amukele uJesu kodwa kuphela leli bandla ukhona nje kule building yokukhonza ukhona uhola kuleli bandla kulomfundisi ingoba wayehamba nesalukwazi ezizala uma wakhe noma ezizala ubaba wakhe noma wayehamba noma wakhe ngakho akasasuki khona akasafuni kuzwa lutho Amen. noma ngathi uyatshela ngathi wamvulela izwi uvala amadlebe ngoba kuphela lana wayehamba nomzali wakhe Yep. Nkosi uJesu. qhubeka funda mongameli funda uverse 8 qala khona uverse 8 Kepha kuthini na izwi liseduze nawe emlonyeni wakho nasenhliziyweni yakho okungukuthi izwi lokukholwa esilishumayelayo ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyakusindiswa. uma uvuma ngani bazalwane ngomlomo Yep. ukholwa Yep. ukuthi uJesu uyinkosi Yes. bese umvuma ngomlomo Yeah. ngethanda lena mayithinte yokuvuma ngoba ngasho eqaleni lana siqala ukufika kulesiteshi sika quarter meter ukuthi ngake ngadlula ngisho emngomeni ekuthwaseni qobo ukuze uqale udle inkamba zokuthwasa uqala ulivume idlozi ngoba usathana ukhopha izinto zombuso kaNkuluNkulu Yeah. bese ufuna ukuzenza nalana naye kowakhe umbuso Amen. ngakho uyazi ukuthi nathi ukuze sibe abantwana bakaNkuluNkulu kudinga uJesu simvume ngomlomo Hey. Yep. Nkosi yezulu Amen. ngakho umuntu uyashumayezwa ivangeli akholwe ngenhliziyo Yes. ngomlomo avume Yep. bese yasindiswa Amen. Amen. qhubeka mongameli 10 Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga ngomlomo uyakuvuma uyavuma ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. umuntu uyakholwa ngenhliziyo kube yini ngokulunga Yes. ngiyathanda ukuyihlonza kancane le ndima Yep. abantu abaningi bathi uyathi umuntu ngiyakholwa nje Yep. Nkosi yezulu Amen. yabo Mm. yebo umuntu uyakholwa Yebo. bonke abantu bayakholwa Yebo. akwanele ukukholwa nje kukodwa Njalo. ngakho baningi abantu bayakholwa Yebo. bese bezothi abasindisiwe yawo ngencwadi kaJakobe kusahluko 2 Okay. bese ngifuna khona nje ukuthi Jakobe 2 bese ngifuna khona le verse uverse 19 Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle namadimoni ayakholwa athuthumela. number 1 umuntu athi ngiyakholwa ivele ngiyakholwa uNkulunkulu khona
futhi ngiyakhohlwa uNkulunkulu vele munye Yebo. Sikhonza uNkulunkulu oyedwa so. athi sikhonza uNkulunkulu oyedwa ingakho mina ngithi mina babezwe ungathi bezwa kabi mathi mina ayasifani Yebo. asikhonza uNkulunkulu oyedwa Kunjalo. uma usakholwa ungasindisiwa ukhonza uNkulunkulu okhonzwa yimi Oh, Amen. ngwana amadimoni kanjani Ayakho. ayakholwa azathuthuma. futhi akholwa kakhulu azathuthumela Yebo. akholwa azabamba ama fasting Hey. akholwa sayikhandla uThoja wahlala akhuthele enza imkhuleko ahamba imizi ngemizi ayakhuleka Amen. akhuleka azakhuleke eintabeni Hey. ayakholwa zakuthuthumele kodwa nansi inkinga Yebo. ukukholwa kukodwa ngeke umhlangabeze uJesu umhlakhaliti longo Kunjalo. kodwa ukukholwa kufuna uJesu uthi ukholwa usindiswa Yes. Oh. Kholwa usindiso. Yebo. kholwa bese uyadlula ekukholweni Yebo. ngoba usela ekukholweni kodwa ukuthi uyakholwa uJesu Yebo. ukuthi impela uyindodana kaNkuluNkulu uyakholwa uNkulunkulu kodwa mawungakasindiswa useloku ukukholwa kuyilevel yawo uyabo bonke labantu namademoni Amen. Nkosi yezulu Amen. ikona nje ngenanga mawufuna incwadi yezenzo kusahluko 10 kukhulunywa ngendoda yaseKesari kwathiwa uKhoneliyo Yebo. kusahluko 10 awungivulele mongameli Verse 1. funda from verse 1 Kwawukhona eKesariya indoda ethile igama layo lingikhoneliyo eyinduna yekhulu yebutho elithiwa elase-Italy. Wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Abela abantu abampofu izipho eziningi. Ekhuleka kuNkulunkulu njalo njalo. ake sibamba state Nkosi yezulu Amen. awuqale phansi umuntu onjani uKhoneliyo Wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu. number 1 wayekholwa Yebo. number 2 emsaba uNkulunkulu Yebo. elithi lenkosi kwendawo lithi umesaba uNkulunkulu kungukuqala kokuhlakanipha Yes. Yebo. wayekholwa ukuqala lokuqala unako uyakholwa number 2 unento yesibili unayo uKhoneliyo uyamesaba uNkulunkulu Yebo. nendlu yakhe yonke Yebo. qhubeka Abela abampofu. yezo number 2 number 3 wenalo nto futhi zontathu wabela abantu abampofu izipho Yebo. uyakholwa uyamesaba uNkulunkulu unenkonzo futhi lo muntu lokuthi uyasizwe emphakathini Yebo. Oh, uyasiza umuntu emphakathini uyazi unodumo oluhle ulungile impela. awufunde futhi kupho kunaye nako Abela abantu abampofu Nkosi izipho eziningi. Ekhuleka kuNkulunkulu njalo njalo. njalo futhi uyengakhohlwa ukukhuleka Yebo. kodwa nansi inkinga wayekhuleka wenale igaba ezu4 kodwa wayengasindisiwe Hey. Amen. Yebo. ngiyathanda ukusho ukuthi le igaba ezu4 azimenza umuntu angene ezulwini Amen. Yebo. Nkosi yezulu Amen. ngakho le igaba ezu4 mawusenazo zizodwa mhla kufika uJesu elanda ibandla lakhe Yebo. mhla lifika lelibhano okuzolanda ibandla lika Jesu awuzomhlangabeza uKristu Jesu ngeke wena unyuke Yo. Nkosi Yebo. yezulu Amen. ingakho uKhoneliyo ke ake sithi uKhoneliyo waba nenhlanhla ke yena mawuqhungaqona indaba uyifundela kahle unesikhathi Amen. ukhona waba nenhlanhla kanti uzothi sekulezi igaba ezu4 ngena ngawathi ekhuleka wase ethumelelwa indoda eyingelosi izomtshela ukuthi athumele eJopha ngizoyixoxa le ndaba athumele eJopha ukuze alande uPetro Yebo. ozofika zomshumeza ivangeli Yebo. nampa ko Petro sebefika kuyo uKhoneliyo sebefika bamshumeza ivangeli awumuza uPetro sethini masebuyele eJerusalem eseyilanda indaba kaKhoneliyo ubafike wathini uKhoneliyo awuthi udlule kancane kusahluko 11 bese ungivula uverse 13 Yasibikela ke ukuthi yayibonile ingelosi imi endlini yayo ithi
thumela eJopha ulande uSimoni othiwa uPetro. Awuqala verse 12. Umoya wayesethi kimi angihambe nabo ngingangabazi ngalutho. Bangiphelekezele labo bazalwane abayisithupha. Saya sangena endlini yaleyo ndoda. Amen. Ngiyathanda le ndoda. Amen. Qhubeka. Jesus. Amen. Yasibikela ke ukuthi yayibonile ingilosi imi endlini yayo ithi thumela eJopha ulande uSimoni ekuthiwa uPetro. Yasibikela ke le ndoda mase sifike uCornelius. Sesifikile kuyona ukuthi yabona ingelosi ime endlini yayo ithi ingelosi thumela eJopha ulande uSimon othiwa uPetro. Verse 14 uzothini uSimon na? Qhubeka. Ozakukhuluma kuwe amazwi azakusindiswa ngawo. Amazwi ozakusindiswa ngawo wena nendlu yakho yonke. uPetro uzofika ke Cornelius. Phezu kwale gaba zonke ezu4 nazo. Uzofika uPetro akhuluma amazwi ozosindiswa ngawo wena nendlu yakho yonke. Amen. Nkosi yezulu. Amen. Ngakho kwaPaul ukuthi phezu kwale gaba ezu4 kwakusho isigaba esisodwa sensindiso. Amen. Ngakho le gaba ezu4 mayesekhona zizodwa ukuthi uyamsaba uNkulunkulu awukwenza okubi awuntshontshe awubulali abantu awuthakathi awuthuki umuntu akuzokwenza umbono uNkulunkulu uzongena isihogwe naloko kulunga kwakho uma ungakholwa ungammukelanga uJesu. Amen. Nkosi yezulu. UCornelius wayezongena isihogwe nazo zonke legaba ezu4. Ngakho kuphela kwathi ukuthi uCornelius waba nenhlanhla ukuthi kwathiwa kathumele eJopha. Yebo. Alanda uPetro. Kunjalo. Inkinga isizathu sokulandwa kaPetro ukuthi amlanje afika amtshela amazwi azosindiswa ngawo. Ngomuntu njoba lishilwe ngalena izwe kwabaseRoma. Lathi umuntu uyashumeza ivangeli. Akholwe ngenhliziyo. Bese ngomlomo avume uJesu. Yebo. Mase evuma uJesu. Nkosi yezulu. Bese kwehluma ingcwele. Awuhlahle kancane kusahluko 10 ungivule verse 44 uthi yini eyenzeka uPetro esakhuluma lamazwi ensindiso koCornelius nababe naye. Amen. Kwathi uPetro esakhuluma lawo mazwi umoya oyingcwele wehlela phezu kwabo bonke ababelizwa izwi. Uyezwa kwasekwenza njani inkinga uPetro uselethi usezokhuluma izwi lensindiso. Yebo. Izwi azosindiswa ngalo. Ubekwenza konke lokho kodwa khonto eyodwa ebingenayo ngokubenga since ubengekho umoya ingcwele. Yebo. Ngomoya umoya ingcwele awukho umuntu ongasindisiwe. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Bangaba khona abanomoya. Amen. Kodwa mhlambe sisazokuhlukanisa ngokuhamba kwesikhathi. Amen. Bakhona abanomoya. Kodwa khona umoya ingcwele. Yebo. Kwathi uPetro esakhuma lamazwi ensindiso. Wehla umoya ingcwele. Yes. Ingakho ngasho nangegeme edlule. Ngathi mina even labantu okuthiwa balungile endaweni. Abane baze bagcotsha bagqokisa amajazi okuthiwa abayahlonishwa ngamajazi obudokotela behlonishwa amaBible College. Amen. Banikwe itifikethi ezinkulu. Kwathiwa njena unodumo oluhle emphakathini uyaziwa umphakathi sizomhlomulisa. Wenza kahle. Wawenza kahle emphakathini. Yebo. Nkosi yezulu. Ngakho sizomhlonipha uzohlonishwa eBible College. Isuke ligejile lelizwe. Lokuthi noma athiwa umuntu ubelunge njengoCornelius. Yebo. Abela abantu abampofu izipho. Behlala bethola ama-food parcel. Abanye mhlambe bese benezindlu abazema bexoxa bathi ngihlala nje phansi kwendlu nginomuzi ngenxa simali bano usizo le ndaweni. Amen. Kodwa uPetro ngoba ehamba ngomqondo kaKristu ngokulalela uKristu uJesu akafikanga wayohlonipha uCornelius. Wafuka umshumeza ivangeli. Ngolaba abantu abagcase kuthiwa bahloshwa ngezenzo zabo ezinhle eindaweni kwabe nodumo oluhle endaweni. Ngiyathanda ukusho ukuthi lo muntu usuka umfaka kwalasha. Amen. Ngoba ngeke saphinda lilalela ivangeli.
ngasaphinda akufuna ukuphenduka ngasaphinda akufuna ukusindiswa ngoba yena wahlonishwa abantu abakhulu wahlonishwa iBible College wahlonishwa oprofessor uma mina ke ngifika ngena uprofessor ngizomtshela ngezwi azosindiswa ngalo uzojuba ubanike wena ngubani Amen. Nkosi yezulu. Ngakho ngalokho ke uyazibhubhisa bona wenza lokho nalabo bagqokisa lawo majazi na-90 uyababhubhisa futhi. Amen. Ngendlela uyabavalela Eish. esihogweni. Eish. Nkosi yezulu. Kunabantu kunamhlanje uma waligqoka ijazi lo bishop noma lo dokotela noma nesitifiketi ngoba kuthiwa nje ngezenzo ezinhle. Yebo. Hayi ngoba usindisiwe. Ngeke ithi mina ngisoze ngakwenza. Amen. Noma athi umuntu bezonginika imiliyoni Yeah. ngoba nangu ukhetha uJesu khona lapho ekhuma khona ukhetha uJesu wathi kuyomsizana umuntu Hey. azuzizwe lonke Yebo. bese lahlela ukuphila kwakhe Yeah. Amen. Nkosi yezulu Amen. ngakho sithe before siye phambili ngathi ngifisa ukuyichaza le ndima yensindiso mbejani ukuthi insindiso iyini ingena kanjani insindiso umuntu uyakholwa ngenhliziyo kube ngokulunga ngomlomo avume kuba ukusindiswa usindiswa kokuqala isitepe sokuqala ake sibheka fiction step sesibili nomhlanje sozibheka izitepisi ekuya ngokuqhubeka ngendima ake sibheke sesibili ukuthi na isiphe sesibili awungena lapho kuPetru wokuqala kusahluko sesibili Amen. usekholiweke wasindiswa wangena wasindiswa Amen. ngokuvuma uJesu Go. Nkosi Yesu Imnandi le ndaba. Nkosi Yesu Amen. Amen. ilungelo ngiqale kuverse 1 no 2 Ngakho lahlani ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa nomhawu nokuhlekwa konke. ngakho ngathi umleshumayezo ulahla konke lokho Amen. bese yasindiswa Jesus. Amen. nangu usesindisiwe verse 2 Njengezingane ezisanda ukuzalwa langazelelani ubisi olungokomoya olungenakonakala ukuze nikhule ngalo kube ngokusindiswa. uyezwa number 1 usindisiwe ngathi eyinikela kuJesu Yebo. evuma uJesu efeza la verse lela kwabase Roma Yebo. okwesibili usiyasindiswa manje usiyafundiswa Nakho. usiyakhuliswa ngezwi Amen. Nkosi Yesu Amen. manje kokuneke kungidabukise uze umuntu usehamba useyashumela ivangeli usiyafundisa usejaha ukufundisa kodwa nansi inkinga yena mothi uyambheka number 1 mothi uyambuza usathi uthi ukhonza apho uphethwe iphi Amen. ngoba phela uzofundisa phela yilo ngathini ophethwe ngathini oma njengomholi phambi kwakho Yebo. ngogama eqojeme omphathi Yebo. uyena ozokufundisa Kunjalo. kufeze phela lalizwi Yebo. awufunda uMateyu 28 bese ungifundela khona laphana Nkosi yezulu Amen. uverse 19 no 20 Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nimabhabhadise egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele. ngakho number 1 umuntu uyasindiswa Yebo. esithunwe kona uyashumeza ivangeli ngengathi ngena wenza umfundi kaJesu ukhomthu usazofunda Yebo. akuJesu ngelanga uthe ngizokhuluma ngemfanekiso ukuze niqonde Amen. masifaka ingane esikoleni zibizothi yini Abafundi. Yebo. abakakabi othisha Yebo. kusawukumothisha Yeah. kuphodokotela kuphonjini yaphume yonke into zonke igaba ezikhona emhlabeni kodwa lapha esikoleni seyini zisabafundi zisarejistile Yeah. ngathi uvuma uJesu usindisa uyaregister Amen. uthi uzoba umfundi Yebo. yenza hambani nishubele ivangeli nibabhabhadise nenze izizwe zonke abafundi bami amen nibabhabhadise egameni lika Jesu abafundi verse 20 Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. athi uyeza uthi umuntu nje
akashumezwa nje kuba ushumeziwe waphamisa isandla wavuma uJesu wasindiswa bese shuwa kanjalo hey uzohamba eyinkinga engafundisiwe yebo ngosezulu kodwa kuyadini besenza njani bese manje kuphinde kuye kulela lizwi yebo lapho esilifunde kuPetro oqala kusahlo sesibili uthi nje usezelweke yebo uzalwe njengengane ingane iyazalwa bese inceliswa ubisi nakho yebo bese ikhula ngane ngobisi yebo uyabona ngikhumbula seyingane sesabafana salusa kwakuze bekhona lento uthi umile kuqhamuka umfana azobambela la kuwena eqhama emuva abambele emahlombe bese ngathi uyagquma konke la kuwena makwantengenze bese ethi waya uncelanga ungantengezelanga ethiwe wancela mawuntengezeli wafuna ukuthi waya uncelanga ngoba kukhomba ukuthi ingane encele kahle kumawayo iba namandla okumelana nezinkinga yebo iba namandla okumelana nezimpi amen yabo njengengane esanda kuzalwa yebo langazana ubisi uze nikhule ngalo kuba ukusindiswa ngathi esamukela uJesu yebo esafeze le ndima yabase Roma Jesus Lord esashumeziwe wavuma uJesu ngomlomo wasindiswa so dinga aqhubele phambili manje senza njani esefundiswa ke manje yes yabo esekhuliswa manje ngeyifundiswa njengengane esanda kuzalwa langazana ubisi yabo ukuze olingena konakala ubisi lwezwi uze nikhule ngalo kube ngokusindiswa amen athi yabona ukusindiswa kusona isigaba esodwa hayi akusona aphinde futhi njengasendaweni zonke ayithi ngane mayingena nje aphana ingena ka grade R noma ka grade 1 ibifuna izifundo zaka grade 6 kuya ku grade 10 grade 12 akwenzeki kodwa ziyazi izifundo zenza njani ziyaziqinisa awungele emaHebheru kusahluko 5 verse 12 ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi uma kuya ngesikhathi nisadinga futhi ukuba kube khona onifundisa iziqalo zezifundiso zamazwi kaNkuluNkulu senaba ngabadinga ubisi kungesikho ukudla okuqinileyo ngiyalithanda lezwi amen uma kuya ngesikhathi okukhomba ukuthi khona le igaba ofuna umuntu angazeqi uzamukela ufuna umuntu ayimukele ayithobe yebo angajahi phambili hey angabi namawala unjalo ashumayezwe hey akholwe avuma uJesu asindiswe yebo afundiswe bese angathi manje nje uthi uyathola umuntu uphethwe phethwe ndawo kodwa usiyafundisa fast akakaza abe nomholo phambi kwakhe asabetha kuye yebo akaza holwe kodwa usiyafundisa noma ngathiwa kunezambulo ezinkulu yebo nathi unembono emkhulu hey ningakhetha umphothopho nothiwa besen kosezo noma ngathiwa benifanele ukuba nibe ngabafundisi yebo uma kuya ngesikhathi nisadinga futhi ukuthi kube khona onifundisa iziqalo kunjalo Nkosi yezulu amen phikiwe ukuthi ngizofundisa akuphikiwe ngabe ngaba isangoma nje ngaba nezimpawu zobungoma kodwa ngivelange ngabhula kodwa kwadinga ngiqale ngesubmit yebo ya Nkosi Jesus ngaphambi kokuba ngifundiswe nokubhula yebo kube khona ozoma phambi kwami yabo amen kanjalo nangenkathi ngiba ngithwasa ngaloko okuthi ukuthwasa kokukholwa noma nako kusewubungoma nako nangangijo kokukholwa ngazi ngaba umthandazi kodwa ngaqale ngangena khona nginembono nginamaphupho kuphela leyo mbono amaphupho ngangiyichaza kulona ongiholayo omholi wami yena bese lokho ebuka uthi amaphupho akadinga lokho imbono akadinga lokho yebo yabo awuthi ngivele sengizovele manje yena bese ngiyakoma nje egqumeni ngithi mina ngibone lokho
mina ngiphuphe lokho Yeah. kusathi uthiwe khona ozokufundisa akuhole endleleni Amen. akuluse endleleni Amen. ngakho khona iphutha elenzekayo egameni lenkosi eKristu Jesu Amen. uyabona baningi othola umuntu uthi noma uthi uyathola ube nini nalombono wona hayi kunezinyanga ezintathu kade ngingakholwa kodwa senginalo mbono kodwa kugcineni usefuna ukufundisa ngawo kodwa yena ubesathi ukwenziwa njani ufusa iziqalo zezifundiso Yebo. Amen. Nkosi yezulu Amen. ngakho noma unembone engakanani kodwa adinga njani ukufundiswa Yebo. nongabe ubonane noJesu uqobo Hey. uPaul wabonana noJesu ezongena eDamaseko Yebo. kodwa uJesu wathi ngena la ngaphakathi uzotshelwa khona umfundisi wami la ngaphakathi uzokufundisa Amen. Yeah. Yebo. uzotshelwa khona konke okufanele ukwenza Amen. ngoba uNkulunkulu noma esebonakele kuwe kodwa kunabantu ababekele emhlabeni abathembayo Yes. ukuthi bazokutshela le ndlela ethi ihanjwa kanjani kuwe Yebo. ungahambi ukuthi kuphela ubona uJesu kuphela Hey. Nkosi yezulu Amen. qhubeka mongameli Mthethe. ithe lana ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi yebo ngokembono benifanele nangamaphupho benifanele uma kuya ngesikhathi ngoba isikhathi sesifishane nisafikele kule ndima nisadinga futhi ukuba kube khona onifundisa iziqalo zezifundiso zamazwi kaNkuluNkulu Amen. Amen. senaba ngaba dinga ubisi kungesikho ukudla okuqinileyo kwanisa nje ubisi lo ubisi lo nje njengezingane esanda kuzalwa Yebo. mayisho ngalelo kwabo kuPetro kusahluko 2 Yebo. uPetro oqala langezana ubisi njengezingane esanda kuzalwa Eish. ngoba ingane vele ngethi izalwa nje ubefaka ubefundisa noma isitambo sidliwa Yebo. kodwa sizoyibulala ingane Hey. noma uphutho lidliwa mayizola manje uyifaka uphutho izofa Amen. mayizola manje uyifunza isinkwa izofa Amen. Amen. Nkosi yezulu yebo kona ukudla siyaphila ngalokudla mayizalwa manje Hey. uyigqisha noma thiwa uyigqisha ifuture life Hey. noma uyigqisha ikuphi ukudla uyigqisha amaqashe enyama izofa Ingempela. kodwa kona ukudla kona okwani kuyaphilisa kodwa Kuyaphilisa. kunezigaba ukuthi Kubulala. ukudla komuntu ongakanani qhubeka verse Amen. 13 Ngokuba lowo odla ubisi akakaqondi lutho lwezwi lokulunga ngokuba uyingane. usadla ubisi Nkosi yezulu Amen. verse 14 Kepha ukudla okuqinileyo kungokwabakhululeyo abathi ngokujwayela ukusebenzisa umqondo sebenawo osulungele ukwahlukanisa okuhle kanye nokubi. Nkosi yezulu Amen. ngakho okukhomthi nokudla kunjani kuya ngokuya umzalwane eyakhuliswa Yebo. uqale wanikezwa Nkosi yezulu Amen. ukudla kwesiqalo Yebo. esakhuswa njengengane esanda kuzalwa ezweni Amen. esafika ensindisweni Yebo. bese kuya ngokuya ukudla ngegaba uyanjalo uyasindiswa Amen. uyanjalo kuze kufike khona lapho khona efunda ngisho izimpi zala yabo Amen. lapho ephekwa khona Yebo. ukuze agcine obheka ngisho uKristu Jesu noma cabanga uNkulunkulu qobo Yebo. eyindodana kaNkulunkulu qobo kodwa akathanga nje ngokubuya embhabhadesweni wavula soka washumayela Yebo. noma ngoba sogcwaswa ngomoya engcwele useyoshumayela kodwa uqala waholelwaphi entabeni Entabeni. ukuthi ayokhula manje ngokunqoba impi kuqala Amen. uthe sebuya konqoba impi kwakhathi kubuya lapho sedilike entabeni waselishumayela ivangeli Yebo. awukwazi ungashumayela kaKristu Jesu ivangeli ungaqalanga wakhuliswa Yebo. wazazi izimpi lana ngikhuluma kwelika Kristu Jesu ibandla Amen. Nkosi yezulu Yeah. ngiyakho sazoyasiya kuze kufike lapho khona kunendima eyasala endleleni yokuhlonza kahle lika Kristu Jesu ibandla namabandla amano ngewona kaKristu Jesu kodwa ke ngenxa ukuze sihambe kahle singatatazeli Yes. so siqhubeka nje la egama ngoba lana sisaqonde kakhulu ukuchaza lana
ukuthi kuze nezinto ezizomenza umuntu agcine engamhlangabezi uKristu Jesu. Uma ke ekugcineni lo wonke njengoba lithe lapha kuMateyu 24 uverse 13 lathi okhuthazelayo kuze sikupheleni uyosindiswa okhuthazela lapha uyosindiswa kanjani na othi ekugcineni mase sindiswe ekugcineni sebehluthiwe ngokukhala kwetilongo bese bethola imqhele awungivule incwadi yesambulo kusahluko 2 uverse 17 onendlebe makezwe lokho okushiwoyo umoya emabandleni onqobayo ngiyakumnika okwemana elifihliweyo ngimuphe itshe elimhlophe nasetsheni kulotshiwe igama elisha elingaziwa umuntu ngolamukelayo kuphela uyazi angazi ingonyama kaJuda kuphela impande kaDavida ngenanga ngangakazi ukuthi ngoke ngibe kulesi sigaba sokuba ngummemezeli wevangeli amen kwathi ebusuku ngaphupha leli phupho engabona kwangathi sengekaga umhlaba wonke ngenxa yokushumayela ivangeli amen kwangathi sekugcineni kwangathi sengikaga umhlaba wonke ngangijahwa abantu bonke kwakwezinkulungwane izigidi zabantu abangabalwa ngabaleka ngezingafika entabeni ende kodwa lentaba masiphezulu besiba yithafa besindlaleka phezulu lapho bangifica abangikaka khona lengabona khona engasekho ukuthi ngingabaleka sengiyiphakathi kwabo bakwakuyizinkulungwane ezingabalwa kodwa kwathi ngathi ngibona ngabona sengiphethe itshe elimhlophe elalane ligcwala isandla kuphela lingangesandla lana lelitshe amandla ayekulo ngangalijikijeli ngangithi mangibasikaza ngapha bawe bekuswa amandla kulelitshe ngithi mangibasikaza ngapha bawe bathi vu phansi ngimangibasikaza ngapha ngaphansi bawe mangiphenduka ngibasikaza ngapha bawe zonke indawo bekuswa amandla alelitshe Amen. kodwa kwangimangalisa uma ngena ngasengifunda izwi lenkosi sengalifica lelitshe Wow. encwadini esambulo Hey bakithi. kanti kwake kwathi ngiseyingane uKristu Jesu kuphela waziyo inkosi yamakhosi ingonyama kaJuda ngiseyingane ngimncane ngila ko 5 years sisesendaweni ngachaza eqaleni siqala ukufika lana lengazalwa khona leni emabedlana lapho ngabona khona ingane yayindiza kodwa umzimba wakhiwe ngomoya uthi mawuyibheka uyibona amehlo ubone nangale kwayo kwakuma lonthi oja ufane nesibhakabhaka Nkosi yezulu base ngena sengivula izwi lenkosi encwadi abaseKorinte sengiyatsho ukuthi lithi lenkosi ikhona nemizimba yasemhlabeni ikhona nemizimba yasezulwini Amen. Nkosi yezulu okhothi ikhona imizimba yenyama ikhona imizimba kamoya Amen. lo mzimba kamoya lapho ngingino 5 years ngangakazi kwakholwa ngingakazi kwansindiswa ngingazilutho kodwa ngangayibona lengane eyayinomzimba kamoya Amen. Nkosi yezulu Amen. egameni lenkosi Kristu Jesu amen ngakho ngiyafisa ukuthi siqhubele phambili siye ngokubheka lana ukuthi njengoba sokuyisikhathi lesi esikuso njengoba ngithi ngibone leli bhanoyi ebelizolanda ibandla ikuphi okudinga kwenziwe ibandla awungifuna incwadi kaAmos kusahluko 4 uverse 12 Amen. kwelidala iTestament la ngisho khona ukuthi ngabona engathi yibhanoyi elaligijima liqhamuka phezulu ngigijima phansi kumemeza izwi ukuthi leli bhanoyi lizolanda ibandla akekho ozokwazi ukuthi ahlangabeze noma thathwe leli bhanoyi elizolanda abangcwele ukuthi uma engayilungisile ngokuphelele nomathi umzalwane noma umholi noma ibandla lonke wonke amabandla akhona emhlabeni nothi igama lebandla kodwa wonke amabandla kaKristu Jesu akhona endaweni zonke isikhathi sokuthi manje azilungise Amos 4 verse 12 ngalokho ngiyakwenza njalo kuwe Israel njengokuba ngiyakwenza lokhu kuwe zilungiselele ukuhlangana noNkulunkulu wakho Israel Joske sezwa ukuthi lana
esikhathi esasindiswa ngaso Yebo. usuku nosuku liphuma lishona ilanga iyasondela usuku lokusindiswa Yebo. usuku lokukhala kwecilongo Amen. lo sondela usuku lokubuya kwenkosi ethu Kristu Jesu Yebo. njengoba ke ngizokwenza njalo Israel kusho ingonyama kaJuda Amen. ukuzokulanda njengoba ngizokwenza njalo bantwana bami Yebo. ukuzonilanda zilungiseleleni Yes. ngoba akekho ozokwazi ukuhlwithwa ngelanga lokukhala kwecilongo engazilungiselele Amen. yiphi indlela ukuzilungiselela ukuthi umuntu abengcwele Amen. Nkosi yezulu Amen. kubaba uJehova unjani ungcwele njengoba lisho izwi lenkosi lapha kwelidala testament kuLeviticus kusahluko 19 angifundele mongameli Leviticus ingaka Leviticus ilandeleka Exodus kwelidala testament fike Genesis bese bo Exodus bese bo Leviticus bese siya nje kuphela kusahluko 19 Amen. uverse 1 no 2 uJehova wakhuluma kuMose wathi yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakaIsrayeli uthi kuyo niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele niyoba ngcwele Amen. ngoba mina Jehova uNkulunkulu wenu nginjani Ngingcwele. akekho phela ozohlangabeza ingonyama kaJuda engekho ngcwele Amen. ingakho ezokhuluma umhlabeleli esesuhlabelele Yeah. ethi uJesu mayebonakala thina sofanana ye uJesu mayebonakala thina sofanana ye thina sofanana ye thina sofanana ye thina sizofanana ye thina sofanana ngoba uJesu ngatheza ngenkazimulo Amen. nabo bonke abangcwele Yebo. amanelungu lomhlangabeza bayokhazimula bayofana naye Amen. ingakho ethi njoba yena ungcwele Yebo. nathi asibengcwele Amen. noma ngathiwa lenkazimulo abantu abakayiboni namhlanje Yebo. kodwa iyabonakala kwelikamoya Nkosi yezulu Amen. abangcwele bakhazimula kwelikamoya Amen. noma kuthiwa akabonakali Yeah. ingakwenza ukuthi zethi izwi lenkosi akabonakale siyoba yini Nkosi yezulu noma ngathiwa la uhamba khona bayagqeka Yeah. bathi ube yini lusibani bani lento ayisho yayikho kodwa ngiyathanda ukusho ukuthi iqinisani ngoba usiyabuye simkhonzayo Amen. Nkosi yezulu phela sizilungiselele ukuthi sime kuhleka amakoti elungisela umyeni Yeah. ingakho ngena ukuthi yesasa izili ngaswena endaba kuMateyu 25 kuhleka kweintombi eziyishumi Yes. ezayilindela umyeni njalo ngiyathanda siyivule mbijana Amen. Nkosi yezulu encwadi kaMateyu sahluko 25 from verse 1 Amen. khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi eziyishumi ezathatha izibani zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni ziyohlangabeza abantu bazalwane umyeni ziyohlangabeza umyeni omakoti laba Yebo. bohlangabeza umyeni umyeni Amen. Nkosi yezulu Amen. kanjalo siphumile ezweni Yes. siphumela ukuhlangabeza umyeni wethu Hey. umyeni uKristu Jesu Yebo. ngoba useyeza Amen. usuku lokusindiswa sosondele kunesikhathi esasindiswa ngaso Nkosi yezulu sosikhathi soba sivuke manje Yes. qhubeka kepha ezisihlanu kuzo zaziyiziwula nezisihlanu zazihlakaniphile kodwa nansi inkinga seziphumile zohlangabeza umyeni azifande izintombi Nkosi yezulu Amen. ezinye kuzo nazo shemo ziphumile Yebo. zomhlangabeza umyeni kodwa nansi inkinga ziziwula uJesu uthe laphana kuMateyu 10 methu abaphostoli bakhe wathi ihlakaniphani njengeenyoka Yes. bese mamnene njengamajuba Amajuba. Nkosi yezulu nali ibhade lehlala lezi intombi ezinye uwafa lezi intombi zaba eziwule ezisihlanu izubula bazo basiqhubeka ngokuba iziziwula zathatha izibani kaziwaphathanga amafutha zathatha izibani kuphela
zangaphatha amafutha Hey. qhubeka Kodwa ezihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani zazo. qhubeka Umyeni esalibele zozela zonke zalana. umlene esalibele naso iphumile emakhaya kodwa kwase kuyabona ukuthi awusalibele umyeni Yebo. Nkosi yezulu Amen. zabe ilala Nkosi yezulu kanti umyeni uthe asihlale silindile Yebo. ngoba ihora nomzuzu asilwazi Asilazi. ungasho ukuthi hayi usalibele Nkosi yezulu Amen. ngoba wathi uzofika emini noma uzofika ebusuku Yebo. kodwa kuphela onhlala ulindile Yes. ngoba ihora nomzuzu nosuku awulwazi Yebo. ngakho hlala umntwana kaNkuluNkulu uhlala ubambelele emngcweleni Amen. kusemini kusebusuku noma ilapho la hamba khona ungasuka emngcweleni Yebo. Nkosi yezulu Amen. noma athiwa kuvuka umombusi kusho incwadi yomshomele ethi umombusi ukuvukela kodwa ungayishinda uyakho qhubeka mongameli Kepha phakathi kobusuku Nkosi yezulu kwamenyezwa ukuthi nangu umyeni. Phumani niye kumhlangabeza. kwamenyeza phaka kobusuku seyilele lezi ezinye Amen. kwathiwa nanga umyeni phumani emhlangabeze akayimeyeza ebusuku qhubeka Khona zavuka lezo zintombi zonke zalungisa izibani zazo. Eziziwula zase zithi kwezihlakaniphileyo sipheni amafutha kwawenu ngokuba izibani zethu ziyacima. seyicima isikhathi esizonke ibani qhubeka Kepha ezihlakaniphileyo zaphendula zathi qha funa angasaneli thina Thina nani okungcone hambani niye kwabathengisayo nizithengele. Nkosi hambani niye kwethola lento Yebo. kwabasayidayisa Yebo. hambani niye koqala phansi nishumayezwe nifundiswe Yebo. Nkosi yezulu bomdinga niqhubeke nezifundiso nibambisise Yebo. uhlala usithintitha ukuthi ngisame kahle yini ungayithintithi ngo last minute Hey. ungayithintithi ngo last second Yebo. qhubeka 10 bese uyama Zisaya kothenga wafika umyeni ezazilungele zangena naye emshadweni kwavalwa eminyango. lezi zisahambileke lezi sayothenga amafutha sawufuna amafutha Yebo. kanti wafika umyeni zangena emshadweni wavala umnyango mawaqhwana lencwadi kahle unesikhathi Yebo. zabe zabuya nalezi yana zabuya nazo seyinkinga seyifika kuvala yomnyango asakwazi ungenza agcina kangenanga Yebo. ngakho namanje yena mathi lenkosi ziIsrael njoba uJehova ezokwenza kanjena kuwe lizokhala icilongo zilungiselele ukuhlangana noJehova Yebo. Nkosi yezulu Amen. ngoba kuyokwenzeka njengesikhathi elithi lenkosi eziyozula zula intombi ezinhle esezilifuna lethuba umuntu esekhoma ukuthi ube ngalithatha lelivangeli lokusindisa isikhathi esisekhona ungaba ngisalanga Hey. kuthiwa ziyosuka empumalanga Ey, zizoshaya entshonalanga Yebo. zisuke enyakatho ziyoshaya eningizimu sezilifuna zingalitholi ngakho kubalekile ukuthi umuntu ayilungiselele kusenesikhathi Nkosi yezulu Amen. amen. ngiyafisa ungivulele mongameli lapha ngokuphuthuma Johana wokuqala kusahluko sesithathu uverse 8 Rati sesike saxoxa kwafika kuyo ukuthi uKristu uJesu uze kochitha imisebenzi obumnyama ukuze ukuza kwakhe emhlabeni uzochitha imisebenzi obumnyama ukuze imisebenzi kaSathane Amen. Wawenza isono ungokaSathane ngokuba uSathane uyona wasekuqaleni. Indodana kaNkuluNkulu yabonakaliswa ngalokhu ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. ukuze ichitha imisebenzi kaSathane ukuze bese siyakulungela ukuthi Yebo. siphinde sibe ngabantwana bakaNkuluNkulu Amen. ngoba ngenxa yesono Yebo. esangena kusweni naseyidini
sasizosibulala sibe ngabafile Amen. singabe saba abantwana bakaNkulunkulu Yebo. singabe saba abantwana baka uJehova Amen. ngakho uNkulunkulu wethu esimkhonzayo nowasidala ubaba uJehova wakhetha ukunikela ngendodana yakhe ukuze indodana yakhe nayo yavuma ukuzosithenga ngegazi emhlabeni yasithenga ngokuphila kwayo ezethi lapho kwabe sekhonto ithi sithengwe ngenani elikhulu Hey. Amen. angivula wasekhonto bokuqala Ya, usahluko Nkosi 6 Jesu. Eish. uverse 20 Ngokuba nathengwa ngenani elikhulu ngakho ke mbongeni uNkulunkulu emizimbeni wenu. ngakho njoba nathengwa ngenani elikhulu Yebo. leli nani elikhulu igazi kaJesu Amen. Nkosi yezulu Amen. ngakho duthi simenze njani uKristu uJesu emzimbeni wethu sihlale Simbonge simbonga ngalokho. Yebo. yabo Amen. ngakho siduthi sihlale simbonga uNkulunkulu kule mzimba yethu Amen. noma ujobela kusahluko 7 uverse 23 kancane nje Nithengiwe ngenani elikhulu. Ningabi izigqila zabantu. ningakhohlwa nithengwe ngenani elingana abazalwane Elikhulu. elikhulu elingafani namanye wonke amanani akho emhlabeni Yebo. ngakho ningabi izigqila zabantu Amen. Nkosi yezulu Amen. kukhona abantu othothi noma sebethi bamthanda uKristu uJesu kodwa ngenxa yokugqilazwa imithetho ebekwe emabandleni Yebo. babona ibavimbela ukuthi bathathe impilo zabo bayinikele kuJesu Yebo. ngoba phela la ebandleni la ngikhona akuvunyiwe Eish. ukuthi mina ngisindiswe Oh yebo. Oh. mangisindiswa ngizobe sengiphambene nomthetho webandla lokho kuba isigqila somuntu Amen. uyozubhupha ngesihogweni Yo. kwisigqila somuntu Yebo. ingakho thize lenkosi athi uJesu ozemva kwami makayidele Yebo. athabathe isiphambano sakhe angilandele Amen. Nkosi yezulu Amen. athi aphinde futhi ndawo athi uzohlwanisa uyise nendodana Yeah. no ngisho ubaba wakho kuzele akanali ilungelo lokubamba ukukhoza uJesu Unjalo. akanali ilungelo lokubamba ukusindiswa Amen. ngoba sesalungiselwa sesathengwa ngegazi wena okwakho phela sokuthi kuphela ulalela intshumayelo ulalela izifundiso uvela uvuma uJesu Yebo. Yo. ngoba sokwalungiselwa Yebo. ungabi isigqila somuntu Amen. nabathi ukuzele ngokwasenyameni nabathi uyinkosi yesizwe Jesus Yep. Lord. ungabi isigqila sakhe Amen. Nkosi yezulu Amen. nabathi ngathiwa uyinkosi yesigodi nabathi umongameli wezwe Yebo. nithengiwe nangenani elikhulu Eish. Yeah. Ngabe Nkosi yezulu Amen. ke sathinda lana ngegeme edlule ukuthi ababelethisi noma bewuza umyalo wenkosi na usifike ngegeme edlule la Yebo. kukwata tomita Amen. kodwa noma bewuza umyalo wenkosi kodwa ngoba babebona ukuthi uphambene nobaba uJehova umyalo othi kubulwa abantwana bathi ngeke siwenze Yebo. Nkosi yezulu Amen. nithengiwe ngenani elikhulu Yes. ningabi izigqila zabantu Amen. Nkosi yezulu Amen. egameni likaKristu Jesu Amen. ngiyafisa sidlulele encwadini kaPetro oqala lapho Petro oqala kusahluko futhi sokuqala bese sifunda khona uverse 18 isachaza ngakho ukuhlengwa nithengiwe bazalwane Yebo. ngenani elikhulu ningabi izigqila Zabantu. zabantu uverse 18 no 19 Uqala chapter 1. ngiyithanda ngoba Chapter isiveza ngqo ngoba mhlawumbe umuntu uzothi ubaba ngone usayifakela ukuthi sithengwe ngegazi Hey. la Yebo. kuthiwa phela sithengwe ngenani mhlawumbe kusho nje enye into ethile Oh yeah. manje ngiyithanda lena ngoba isizwe sichazela Nkosi yezulu isiyadlulela ukuthi lokhu ukuthi leli nani elikhulu yigazi. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Petro oqala
isahluko futhi sokuqala uverse 18 noverse 19. Nazi ukuthi anihlengwanga ekuhambeni kwenu okuyizi enakunikezwa ngawoyihlo ngezinto ezibhubhayo isiliva negolide. Ngoba baba basinika izinto imfundiso ezibhubhayo. Basitshela ngokukhonza obaba omkhulu. Ngokukhonza abantu abafile. Into ebonakalayo neziphathekayo. Into eziphathekayo. Yebo. Bazibathe abanye kumandi kunabantu abaze baluza ivangeli. Baluza ukusindiswa. Baluza ukuphila okuphakade ngoba yise babathembisa amafa. Amafa abonala emali. Uthi ngikusebenzele ndodana yami noma ndodakazi yami. Amen. Verse 19. Kodwa ngegazi elenqabileyo. Kodwa sahlengwa ngegazi elinqabile. Yebo. Yilo leli nani elikhulu. Yebo. Esathengwa ngalo. Elichazwe ngalo kwabaseKorinte. Yebo. Kodwa ngegazi elinqabile. Hey. Makuthiwa elinqabile elingena kutholana ndawo. Nkosi yezulu. Qhubeka mongameli. Kodwa ngegazi elinqabileyo lika Kristu kungathi elewundlu elingenacala elingenabala. Ngegazi elinqabile lika Kristu ongathi lewundlu. Yebo. Lingenacala. Othiwa ngenkathi esezobethelwa waba njengewundlu liphambi kwabagundi bakhe. Hey. Waba njengemvu. Amen. Nkosi yezulu. Yebo. uPilato wamhlola. Sebembeke phambi kaPilato. uPilato wamhloloza wafela uPilato ezehlule ngokuthula wathi ngimhlolile ngitholanga cala kuye. Amen. Amen. Ngoba kufanele bekhona ufakazi Yebo. ukuthi akanacala. Yebo. Njobe zosithenga ngaleli gazi. Amen. Leli gazi ke linqabile. Amen. Leli gazi eliyinani elinqabile. Nkosi yezulu. Amen. Igazi eliyinani elikhulu. Yebo. Esihlengwe ngalo ezweni. Esihlengwe ngale ebhubheni. Igazi uJesu angena nalo kuba uJehova eliphethe ngezakhe izandla. Amen. Nkosi yezulu. Amen. Mawusuthi liyachaza mawufika lapha kuHebheru kusahluko 9. Kokune ngikhumbula lapha kuJohane. Yebo. Ngithi kusahluko 21 lapho uJesu sevuke khona ethuneni. Usefika ubona uMaria emeduze kwethu. uMaria uthatha ngokumjabulela. Uthi ujabula nje ubona ingane yakhe phela yena. Ekade ibule futhi ibule kabuhlungu. Uthi uyambamba Nkosi yezulu. Amen. Methu ambamba uthi uJesu mama ungangithinti. Angenyukele kubaba. Ngizoyixoxa nje le ndima Nkosi yezulu. Amen. Ngoba singiyazi bayazi abangcwele Yebo. endaweni zonke. Yebo. Uthi uJesu ungangithini kwanginjani angenyukele kubaba. Yebo. Ngoba kwakusenjenge accident okusafuna ukukhetha uJesu afike kubaba uJehova esenjalo esathintwe izandla zababetheli bakhe kuphela nabahluphi bakhe kuphela nabathuki bakhe kuphela bonke bebemkhafulela ngamathe bonke bebemshaya namanxeba onke enjobe enjalo ukuze uMaria angambandakanyeki lapho ingakho wathi uJesu ungangithinti mame angenyukeli kubaba Yebo. uthe basebuyile ntambama okuthiwa wathi masebuyile kusihlwa wafika noma kade engadingi ukuthintwa enganukeli kubaba uthe masebuya kwathi nekade bengakholwa ukuthi uvukile ngempela njengoThomas usethi uJesu sondela Thomas ukuze nawe ukholwe. Yebo. Faka izandla emanxebeni. Kwase ngikhulekile usungangithinta manje. Kwase ngibuya kubaba. Usungayifaka Thomas izandla emanxebeni ngoba kuphela sokuthathiwe yonke. Esokuthwe izithombe zonke zokuhlushwa kwami. Izithombe zonke zokubulawa kwami sezikubaba. Seyigciniwe. Sengikhulele nomani usengangithinta. Sesingahlala sidle naye. Sesingahlala elithemva kokuvuka kaJesu waphila nabafundi bakhe einsuku ezu40 wenza futhi wenza imisebenzi eminingi yamandla. Amen. Ake sifunde kumaHebheru kusahluko 9. Nkosi yezulu. Amen. Nkosi yezulu siyabonga Jehova Sebawoti. Jesus. Siyabonga ngonyama kaJuda. Siyabonga mpande kaDavide. Jesus. Hebheru 9 esifunda verse 11. Amen. Kepha lokhu uKristu esefikile
engumpristi omkhulu wezinto ezinhle ezizayo. ukhetha uJesu sefikile bebekade bekhona abapristi Yebo. besukela lapha nasoke basola kuAaron Yebo. sokufika upristi omkhulu manje Nkosi yezulu Amen. Amen. qhubeka Wadabula ithabanekele elikhulu neliphelele kunalelo elingenziwanga ngezandla. wadabula Nkosi yezulu Amen. ithabenekele elikhulu neliphelele kunalelo elingenziwanga ngezandla wadabula elingenziwanga ngezandla Yeah. qhubeka Elingenziwanga ngezandla okungukuthi elingesilo lalokhu kudalwa. kade ekhona amathabenakele Yebo. ebebekade abapristi bonke kusukela kuAaron bengena namagazi ezilwane Yebo. okuze kwathiwa umpristi wokugcina uZakaria owaba umpristi wokugcina otho babesala ngaphandle abantu angena yedwa yoshisa impepho Yebo. angena yedwa nakho konke nokudinga ukunikelwa nokwamagazi ezilwane waba umpristi wokugcina labo bapristi kwakwamathempelana akhiwe la emhlabeni ngezandla zabantu Nkosi yezulu Amen. kodwa uJesu enompristi omkhulu akabange sangena namagazi ezilwane kodwa wadabula amazulu ehamba ephethe igazi lakhe funda uverse 12 Wangena kanye kuphela endaweni engcwele. Ungengegazi lezimbuzi nelamathole kepha ngegazi lakhe. Ezuzile ukukhululwa okuphakathi. wangena kanye ezulwini uyabona enkathi uJesu ethi mama ungangithinti Yebo. angenyukele kubaba kwesazonuka negazi lakhe liphethe kanje ngesandla ngesitsha ngezakhe izandla Yebo. edisa kubaba uJehova ethi baba nansi intengo sengibathengile obungithuma ukuthi ngobathenga emhlabeni Amen. Nkosi yezulu sathengwa Amen. ngalelo gazi lenani elikhulu Amen. qhubeka mongameli Ngokuba uma igazi lezimbuzi nelezinkunzi nomlotha wesithole kufafaza abangcolileyo kuhlambulula kube ngukuhlanzeka kwenyama. Kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade engenacala liza kuhlanza unembeza wethu emisebenzini efileyo ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo. ukuze sikhonze uNkulunkulu ophila simkhonza noNkulunkulu ophilayo babushabanga ngoba sathengwa ngaleli gazi Yebo. ngakho akukho la sikaya khona Hhayi, noma ngathiwa kuyaphilwa Yebo. noma ngathiwa kuyafiwa Amen. Nkosi yezulu si ready ukulifela kuhleka Petro Yebo. othe uPetro ngenanga sebehluba ukukhetha uJesu encaka kaJohn sahluko 6 lapho uJesu ekhuluma khona chaza uthena uyisinkwa Amen. bathe mabebona ngalamazi akho noJesu athe kubanzima bathi vumba abaningi endlini bathi Jesu ngeke sahamba nawe uthe Jesu mebona oPetro besala Amen. waphendukela kubo Yebo. wathi nani niyathanda ubalandela wathi uPetro inkosi ukuthi nasazi singayapi ngwamazwi okuphila ophakade akuwe Amen. akukho la singaya khona Hey. Nkosi yezulu Hallelujah. ngakho ibandla kudinga lilungise nosike sasho kuMateyu 25 lilungise njengomakoti Yeah. uJesu njengoba ngithi ngaze ngathathi kwakumele kumenyeze njalo ngigijima ukuthi nombana akayilungiselele ukuze leli bhanoyi ezobalanda abangcwele lingamfithi umuntu engalungile Amen. Nkosi yezulu ngoba uJesu udinga ibandla lakhe lingenasihla lingenambimbi Amen. Njasifunda lapha encwadini yabaseFesu kusahluko 5 uverse 27 Amen. Ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasisihla namibimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. Nkosi yezulu ukhetha uJesu wazinikela wadela ukuphila kwakhe Yebo. wakhetha ukuhlushwa ngenxa yethu Amen. Amen. wakhetha ukuthi ayobetha esiphambanweni wezinikela ngenhloso yokuthi ukuze asimisele elakhe ibandla leyazolithenga emhlabeni ngaleli gazi alihambise kubaba uJehova liphethe ngezakhe izandla ukuze ayimisele ibandla lakhe
Amen. ayimisela ibandla elinenkazimulo njengoba ngasho ukuthi abangcwele namhlanje abakakhetha uJesu Yeah. noma bangabonalo ngathi baphila njengabantu bonke banenyama njengabantu bonke kodwa emfihlakalweni kwelikamoya Yeah. iyabonana inkazimulo Oh. uthi khetha uJesu uzoyimisela ibandla lakhe lela azolilanda Yebo. elingcwele Nkosi yezulu Amen. uzoyimisela ibandla lakhe enenkazimulo Yes. elingena sihla Yeah. ngiyathanda mayiphilithi elingenambimbi Yebo. nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala Amen. ngakho udinga njengoba lithe ngale kuMateyu 10 intombi ezinhle zayilindela umyeni Yebo. ukuze zingene nomyeni emshadweni kanjalo nathi siyibandla simi simi endana uba umakoti wewundlu Amen. ezosilanda akekho kumkhonyana othanda ukushada nomakoti ogugile Hey. Amen. ngeke njena uthi uyinsizwa kwenu mozothi makoti ekhaya uvehlama sakho zesimqhelebane esinembimbi Yebo. umakoto onezisihla Yebo. njengoba uJesu ufuna ibandla engenasihla Yes. engenambimbi Amen. ngeke kulunge Yebo. ngeke futhi uvume Yebo. noma kuthiwa ubunamandla okuthi ushade naye kodwa ungaphiki ngathi cha ngimdingi lo ngoba inkinga nansi ugugile Amen. ngeke udinga ushada umuntu ogugile umuntu onombimbi phela ogugile Yebo. ngakho ukhetha uJesu udinga ibandla lakhe li-fresh Yebo. lingagugile Amen. lingenasihla lingenambimbi Amen. mhlambe ngokuqhubeka kwesikhathi sisazoyichaza lento ezimbimbi kwelika Jesu ibandla ezingadingeki ukuze ibandla likwazi ukulungisa kahle lingene lithi khakha kulobo bungcwele Nkosi yezulu Yo. amen Awachaza izwe. Nkosi yezulu Awachaza izwe umpostoli wangena Nkosi ngalo wahamba nalo ayichaze insindiso. Nkosi yezulu Hey nami Amen. ngiyasho ngithi ya hey umonxele yasebenza la. Nkosi yezulu Siyabonga kakhulu. amen Yebo. Hayi ngiyabona ngathi khona ufuna ukukusho mongameli. Jesus hayi Yebo. siyabonga kakhulu baphathi siyabonga kakhulu ngezwi uNkulunkulu ngesifundiso sensindiso nje asembulile siyambonga kakhulu uNkulunkulu uyasebenza Yebo. usebenza kakhulu balaleli babukeli siyabonga kakhulu nengikufundile nje bangcwele ukuthi singatatazeli singaxhamazeli noma kuthi ugcotshwa nganani kodwa nawe uyalidinga idesk uyadinga ukuhlala phansi ufundiswe noma kusho nogcobo olungakanani emhlabeni umpostoli noma ubani bani ngokwegaba ehlukahlukene kodwa nje ngikufundile kakhulu lo ukuthi uyadinga ukuthi uhlale phansi awuhlali phansi ngoba mhlawumbe kuthiwa uthathwa kancane kodwa njengasesikoleni kulinganiswe njengasesikoleni ukuthi noma kuthiwa mhlawumbe uzoba upresident noma uzoba ubani kodwa uyadinga nje uqale crash kanjalo hayi ngoba mhlawumbe usuthathwa kancane kodwa nje ukufundiswa ukuze nawe maze usuphethe noma usuhola lapho uzoba uhola khona kodwa ufundise nawe wakufundiswa uthi noma uqala uqhutshekwa umbulelwa kodwa ubuqonda nawe ukuthi nami kodwa ngake ngahlala phansi ngonyusuku nami ngake ngafundiswa nami ngiyabadinga abasazongifundisa njengoba nasi bangcwele silana nathi kukhona esikufundayo kuKaratho Media bangcwele siyafunda nakwamanye ama platform siyafunda nje bangcwele ngoba yini kukhulunywa ngezwi kukhona nathi izinto ezintsha ezimbulwayo esifundiswayo so ngiyabonga kakhulu nje bangcwele ukuthi silalele sibukele niqhubeke njalo bangcwele ni support ngalo lonke uhlobo lemnikelo isiteshi sethu esisithanda kakhulu Karatho Media siyabonga kakhulu bangcwele niqhubeke ninikele ngalo lonke uhlobo lemnikelo siyafisa ukubona kakhulu isiteshi siqhubeke siye phambili singapheli amandla siyabonga kakhulu ngiyabonga amen Siyabonga kakhulu siyabonga yebo Pastor Ngubane hayi mhlambe nje futhi na amazwi akho nje awugcina sibonge kakhulu ngempela izwi osiphe lona libe mnandi ngendlela esimangaliso kahle kahle lelizwi leli mangililalela belidinga ukuthi umuntu ukuzalizwe aqala abhadale kube ne-entry fee Nkosi ahamba ayobhadala le rich ngendlela esimangaliso Jesus Lord kodwa nje inkosi yasenzela umusa silithole mahhala Nkosi yezulu sayibonga inkosi kakhulu amazwi akho nje okugcina amen
Yeah. Siyambonga ophila kuze bephakade. Amen. Bengizothi njena kafishane amazwi engawasho ukuthi uKristu Jesu lapha yana mase njengoba lithi lenkosi nombani isikhathi isikhathi sothi insindi sisondele. Yes. So kubuya kokukhala kwecilo ngokuthi uJesu azolanda ibandla lakhe. Yes. So ukuthi nombani azilungiselele ngempela ngoba mawusalile uyoba usalanga ngoba kuthanda uKristu Jesu. Ngiyathanda lapha kunezwa azalisho lapha uKristu Jesu mase ekhuleka esebheka esiphambanweni kuJohn kusahluko 17 uverse 24 uthi baba ngithanda ukuba labo ongiphe bona babe khona nami lapha ngikhona. Amen. Ngakho kufuna wazi uma kwenzeke wasala lana Yebo. waphonza esihogweni uyoba ukho ngentando kaJesu. Yes. Kodwa ubungene wena ngoba uzithandele wena khona. Amen. Ngakho konke lamathuba ukuthi sisi uNkulunkulu nathi asinikeze ithuba ukuthi size lana Nkosi uJesu. ngoba uKristu Jesu esithanda nathi ukuthi singene embusweni ezulu nathi siyilungise kanjalo nawe mlaleli nawe mbukeli uzilungise nami kuhleka Paul methi angisho sengikubambile kodwa kuphela kunye ngikwenzani ngikhohlwa ngasemuva ngizilula kongaphambili. Ngakho ke nami namanje ngisaphinda ngiyasho ukuthi nami ngisalwela njalo ukuhlala ngizilungisisa ngihlala ngiyithinditha usinosho isikhathi sokuzithinditha ngokwezinamba ama contact numbers uma kukhona abadinga mhlambe ukusithinta lapha nalapha yana ikhona inamba ngizokhipha nje zibe mbili bese khona nale sakhipha ekuqaleni kodwa bese ngichaza kafishane khona lena ethi 072 151 3470 072 151 3470 bese esibili ethi 061 254 2817 076 251 076 254 2817 izo zombili bese lenenye engayikhipha yabe yesibili ekuqaleni ethi 076 620 4814 yona inamba yefoni kaMama yebo nantu wakwe kaMama kuseyami kodwa nanku umehluko kufana namanje wangilana nje nakekho lana umama kungenzeka ukuthi ufone kuyona ikhale lena eDurban bese kuba umqansa sodinga manje yena aphinde futhi akunikeze inamba yami ngakho lezi zombili ezale phone ko manje okweyami iqobo u072151 no061254 2817 ezikule phone engiyiphethe manje ehlale ikumina noma ngabe ngilaphi lapho ngikhona ngakho ingakho ngithi ngokucacise lokuthi ingakho ngigcila kakhulu ngigcizelela kakhulu lezi ezimbili inamba bese nale yani ukuthi cha nayo akusho ukuthi ayisasebenzi egameni lenkosi uKristu Jesu inkosi nibusise bangcwele zonke lapho nekhona siphinde sihlangane ngokuzayo siyabonga amen sibonga kakhulu thatha uJesu nje wena beyinkosi nomsindisi uyazizwa indaba zemnandi kanje yilokho mina engakusho basesekhona basazobuya futhi uma ungaka subscribe nje press the notify button ukwenzela ukuthi izolokhu ignotify nje ukuthi hayi seyibuyile futhi qhubeka phambili ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo siyabonga kakhulu amen Nkosi Yesu.